Wathumela abantu ukuthi bazonginunusela ngemali, ngayichitha imali yabo. Ngathi, "Na, na, na, ngifuna imali mina. Mina ngifuna usiyabalanda enzeke le phezulu le." Ama-officials, ake ngisho kanjalo, officials abathi bawumkhonto kanti baqamba amanga. These people ba-investile Eastern Cape. I-Eastern Cape batshela ukuthi la nenze sure ukuthi aningeni, sizonika kanje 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 kanje. Uyayizwa leyo nto? And labo bantu ngibabambile, abangifuni nokungibona ama-officials, because bayazi ukuthi mina ngingena ngenkani. Uyayizwa leyo nto? Nangomunye bhuti Africa Mpofu, ngomunye, angifuni ukukhuluma amagama abantu. Yeyi, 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 angikhulumanga ngagama lomuntu. Lo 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 akumazi kahle. Angikhulumanga ngagama lomuntu. Unomuntu omunye abantu abalokhu bemjabulele emkhontweni. Hey, yazi lo muntu uthulile, ushaya phansi, ulele kanje, ulele ba uthulile, abamboni, abamboni. Ene lo muntu uyisithenjwa esikhulu sikababa. He's a very big snake. Ngimbambe Eastern Cape khona la esihlangane khona, ngathi kukhulu ukuthi uthe mayithi wayitshela ukuthi wathumela abantu ukuthi bazonginunusela ngemali, ngayichitha imali yabo. Ngathi, "Na, na, na, ngifuna imali mina. Mina ngifuna usiyabalanda enzeke." Usiyabalanda Friday, Saturday, I so wish abanemali kwi-youth, because I'm always supporting them, whoever onemali. Ngizwile kuthiwa abomshipheni bayaya, ngizwile kwi-meeting sikhuluma lapha, bayaya. That's a good thing. Abanemali, let us all go in numbers. I-Eastern Cape is infiltrated ngamaxoki, abantu abaholayo. Even u-Oscar uba rentela izindlu, bahlala ezindlini zakhe. There is one question engiyibuzayo kuwe, Khom. It's even happening ewadini yami. Isilungu sithi, "You scratch my back, I scratch yours," angithi? Ukwi-structure, it's either se-ward noma se-VD noma se-zone noma yini, but abantu abaholi be-ANC, they keep on giving you tenders, but you are an MK member. Are you not selling us somewhere, somehow? Are you not selling us? Uyasidayisa, because they cannot be giving you tenders while ungapha ka-MK. Ba-ede futhi baze baku-edele imisebenzi, bathi yenza nalapha, yenza nalapha, which means ikhona into enithembisane ngayo. And futhi into esithe siyibamba i-meeting izolo ne-province, bathe, "Ma-comrade nonke, ningawari, ningakhathazeki. Leya nto eyenziwa abantu abahamba bekhetha abantu babo kuyo yonke indawo, ehlisana umoya, ehlisana umoya, ibanjiwe leyo nto. Khululekani, khona into ezoyenzeka eThekwini abantu abangayazi. Ngeke futhi ilikhe, nami ngeke ngiyikhulume, but izodida abantu abaningi, futhi abaningi bayoshaya izandla bethi waze waze wahlakanipha SG," because abantu kumele bayikhulumele emawadini wabo. Abantu kumele bayikhulumele emawadini wabo ukuthi cha, lo muntu siyamfuna ngoba wenze kukhonjwa izinto ezenzakalile. Uphi lo mkhonto kanti qala wawenza ama program without budget? It's because manje qala sasigcwala endaweni, ngoba ngangithi mangifuna ukwenza iprogram, kungashiyi ukuthi ukhuluma ezubani, babesukuma abantu bayosupporta. It's a good thing le nto eyenziwa lezi ingane lapha kaMashu, just because kunama gatekeepers who are behind abathi le nto angeke yenzeke. Abantu bese beyibonile bewomeya, abantu bebeyibonile beyama-PR council, bebeyibonile bewo-director komasipala bephethe. Abanye sebethathe ney'mali ezi-wrong. Ithi ingoma, asazi owadla imali. Ma wayidla imali, zama ukudayisa imoto, uyibuyisele emuva, ubuyisele abanikazi bayo imoto yabo, ngoba ijampile kwasho isigebengu sathi ijampe ngempela-ke manje, ngoba akekho umuntu ozovele nje kanjalo nje kanjalo nje. Umuntu nomuntu uyongeniswa imisebenzi.